So engikucelayo ngicela nje ukuthi ungamukele sikwazi uyilungisa lento ngoba naye singamfonela futhi ngisho umfonela eze simfonele sikhulume naye uyizwele angazi ukuthi uzothini kodwa mina ngingalindela noma yini kuyena as long nje mangazi ukuthi ekugcineni ngithole wena. Ngicela ukubuza ukuthi uze wena ungitshela ukuthi uyangithanda sonke lesikhathi ubuhle busemva kwakhe ulokhu ukhuluma ngicela ukubuza ukuthi kahle kahle uzusho lamagama ukuthi akangiphethe kahle ubonini. Ukukhuluma nje iqiniso akwazi ukuthi athi enengane nawe kodwa ahlulwe ukwenza ngisho lezi zinto ezincane kangaka. Wena unezidingo zakho njengomuntu wesifazane ekufanele engabe uyakunaka ngazo kodwa uyabona ukuthi unjani akanandaba yabo and bengimtshela into ebeyikhuluma kwawuyena ayikhulume kumina mangithi ngizama ukumbonisa ngimbonisa ngawe kodwa yena awukhombisa ukuthi nje akanandaba. So kungiphatha kabuhlungu ukuthi mina indlela yabo nje indlela ukuthatha ngayo ukuthatha njengodoti kanti awuyena lo wena umuntu engimbukayo mina njengomfazi ongafika ekhaya avuse umuzi wasekhaya. Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV Plus. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Umngekho uMsofokazi Mfuleni. Intokazi yaZalwa Mkhize. Igama lalolu hlelo lolu silibiza ngokuthi uthando lweqiniso nothando lwamanga. Sake namhlanje sivakashela usisi nekanjani khona lo muntu osenhlizweni yakhe afisayo ukuthi akhulumisane naye ngesimanga sokuthi uyamuthanda. Sonke asesibone ukuthi kuzohamba kanjani. Sawubona njani? Sawubona njani sisi? Ngiyaphila nakunjani? Ngiyaphila nami sisi. Shap, ngicela ukuzigama nesibongo nala usuka khona. Igama lami uThobani isibongo ngangobese. Kusuka ngihlala ePine Town. Alright. Why uzile la ekhaya namhlanje? Inhloso yami ukubhalela la ekhaya kwaBlack Life inhloso ukuthi ngiyangibona ukuthi iBlack Life iyabasiza abantu. So ngase ngiba ukuthi inkinga nami engibhekene nayo kahle kunomngane nami esengiphile naye isikhathi eside. Ever since nje sikhule ndawonye besihlala ngane ndawonye futhi sikhula. So umngane nami umuntu ongayiphethe kahle hle kubantu besifazane uthanda kakhulu abantu besifazane unoma wengane abaningi abahlukahlukene. Okay. So kwase kwenzeka ukuthi ngibe khona uma wengane lo engimthandayo wakhe lo uthando wena othandwa yimi. Okay. So ngiyabuka ukuthi lo wengane indlela engimthanda ngayo kuningi okungenzeka and impilo yami naye ingaqhubeka kunokuthi aphinde abe umuntu oxhaphazekayo ngale ndlela exhaphezwa ngayo umfowethu. Ubone nini ukuthi uyamthanda? Ujwayelene usondelela kangakanani eduze kwakhe? Umazi kanjani? Uma wengane ebe umuntu ojwayele ukuthi afike emefike kumfowethu because isikhathi esiningi bengihlezi nginaye umfowethu njengomuntu ohlala nje ndawonye naye. Umngane oclose ngale ndlela ukuthi usumthathisa okwabhuti wakho? Yebo sisho njalo. So mayefika and mayefika uma wengane befika like ngibe naloko ukuthi ngibashiye like banikeza ispace sabo ukuthi bakhululeke kodwa like izinto umfowethu akayikhulume if uma wengane engasekho kumina zibe buhlungu ngibona ukuthi no akekho serious ngalomuntu lona. Okay. So ngase ngibuka ukuthi no mhlambe angizama ukubhalela la ekhaya ukuze ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuthola uma wengane because uma wengane ziningi ifiso mina izinto engeke ngibone kuyena nokuthi uma wengane ngikubuka ukuthi umuntu engakwazi ukuqhuba naye future and isikhathi esiningi uyakwazi ukuthi acele usizo ngisho kumina ngibona ukuthi umfowethu akamnakile ngoba nengane angibona nokuthi ayisupport. Usizo kanjani? Usizo nje uma wengane nokwenzeka ukuthi udinga imali uyashoda emalini mhlawumbe ingane iyashoda all the stuff ngikwazi ukuthi ngimlekelele and like nokubuza ukuthi why umfowethu ekhona because naye uyakwazi ukuthi uyasebenza so yini engayinaki ingane so ngibuka ukuthi Fisher akanandaba nazo zonke lezi zinto lezi engitshela zona. Uyasebenza bafo? Uyasebenza umfowethu. Kahle. Uyasebenza nje kahle. Okay. So mayingabe okokuqala ngqa ecele usizo lwemali wabuyela wayotshela uma wengane yakhe ukuthi ngike ngacelwa uma wengane yakho la ngamsiza kanje noma kwaba yinto yaphelela kunina noba u2 mhlambe okungenzeka ukuthi hayi ngoba nakho ukuthi uyamthanda mhlawumbe udinga inkokhelo ukuthi usumsize kaningi therefore uyazibona na ukuthi hayi mhlambe nami anganginikeza lento engicela kuyena noma uthando noma yini.
No, ukuba nje honest sis. Emecela usizo because the first time icela ngangimkwazi ukuthi ngikhulume naye umfowethu njengomuntu engazi ukuthi u-right. Ngimtshele ukuthi no, uma wengane uyashoda lapha nalaphana. Okay. But yena umfowethu the most of the time ukhuluma ukuthi like vele akanandaba. Because umuntu oney'ngane ey'ningi eza and kubantu abahlukahlukene. Yabo. So umuntu nje engasho ukuthi ufika ishaye ayidlulele. Okay. So kuningi mina engisuke ngikubuka-ke kuma wengane yakho because ngisho ukuyiphatha uyambona ukuthi umuntu lona ongawuvuza ngisho umuzi. Okay. Wena unayo intombi manje? Cha okwamanje nje anginayo ngifuna uqamba mama. Kwenzakalani kwi-relationship yakho yakugcina? Relationship yami enganginayo ngaba nenkinga because umuntu engangithandana naye ngangayitsheli ukuthi angangenza lento ayenza. Okay, khona into eyenza buhlungu. Khona into eyayenza ayibuhlungu kumina and engaboni ukuthi ngaphinde ngixolele. Oh. So wena njengoba uthi uma wengane kamngani wakho uyamthanda mana-ke umuntu othandwa uwena umuntu okufanele abe njani le oyibonile ukuthi unayo uma wengane u-right for me nje umuntu othi wena ufuna abe njani uyinhloboni yomuntu Engakusho uma wengane yakhe cha umuntu okwaziyo ukuyiphatha impela because even isimilo unaso. Because angikaze ngimbone enze njengabanye abantu ukuthi uyahamba akabuyi or mhlambe ngizwe nawo umfowethu mhlambe ekhuluma ngaye kabi ebeka iside wrong ngabi ngaye. So ngeke ngimbone uma efika makuthothi ngikhona ngibone ukuthi hey wazi umuntu wesimama unenhlonipho lona and unothando because u-honest kuyena ukwazile ukuthi amnena nengane ahlale naye. Okay. So what if uyamcela uthando mese kwenza isilonda esingezophola enhlizweni kamngani wakho ukuthi wenze kanje ucela uthando kumuntu wazi kahle ukuthi unengane naye because ithi ngitshela something ubona uthola ukuthi okay ngizoyibeka kanjani lento but uyakwazi udoti ophuma ngemumva ukulahla. Yes. Angisho awusawudingi. Yes. So mangabuye ehlathini ufuna ukuyolahla usihlukane nawe mase uyahamba but mase kuqhamuka umuntu nefosholo ungalwa nawo ngoba usuke ungazi ukuthi angisho wena udinga ulahleni but ngeke uzuvuma ubona omunye umuntu athathe ngefosholo udoti okade usuthi awusawufuni ungalwa mhlawumbe ungambulala ngazi but ngeke uzivume lonto uthola ukuthi ngiyalanake udlala ngaye ngokubona kwakho awukho right ngalokho wena uyamthanda awufuni ukudlala ngaye but uthola ukuthi mawusuthi wena uzimisele ngokuthi umjabulise abe right wenze ngendlela engaphezulu kwale umbaba ungane ayenza ngaye uthola ukuthi uzolwa ke manje ekubeni kade ebonisa ungakaqhamuki wena ukuthi akazimisele ngaye akamthandi. You understand? Ngiya-understand sis. Mina engingakusho ukuthi kuyisifiso sami ukuthi umfowethu akwamukele nokuthi akhulule inhliziyo because usekhombisile ukuthi vele umuntu angamdingi. So i-friendship yenu awunankinga noma iyaphela mawuthola lo muntu wena kulungile. Mina ngisho kanjalo ngithi because into ebaluleke kakhulu ukuzwela lo muntu lona wesifazane because inhliziyo yakhe nendlela ayiyona yabo nje mhlawumbe ne-friendship yami nawo umfowethu ngambele ime makuwukuthi mhlawumbe isuba ngayo umama. Ayibalulekile kangako. Hayi cha. Uyazi ukuthi umlando uyayiphinda right? Yes. But if wena umcele ngalendlela mhlambe futhi kwenze kumthole nibe right kuphinde kuze umunye umjida kwenze ngalendlela nina enzobe nikade nihlangene ngayo. Angisho ukuthi kuzokwenzeka. Yes. But what if hey sis angikholwa ukuthi into engenzeka leyo and angifuni ukuthi ngigxile kakhulu kukona lokho because angazi ngicabanga because indlela mina engilawula inhliziyo ngakhona manje nendlela mina engimbone ngayo mina bengimthatha ngalo muntu engimbona ngayo okuningi nokuningi mhlawumbe sengakubona ekuqhubekweni kwesikhathi but ngiyamthemba ukuthi umuntu ongakwazi ukuthi aqhubeke anginike impilo right. Okay umntwana lo asenaye uzomthanda njengobaba wakhe? Ngiyamthanda vele. Okay uzomkhulisa kahle. Ngiyamthanda and ngizomkhulisa if ever ufethu nawe uzomduba ngingamthatha ngimamukele. Ngiyakuzwa ithi ngivele ngimlanda sijoyine ke uzikhulumele nje ngokusuka ngaphakathi enhlizweni yakho. Kulungile. Ngiyazi ukuthi umuntu masela akubilula but uqunge nje sibindi mhlambe so wena angazi. Hayi kulungile. Ngicela usilandelele. Sanamukele futhi babukeli bayo iBlack Life.
TV Plus. Guest yethu isifikile and ngiyathemba ukuthi into esizoyikhuluma nayo ingasizwa kangcono. Angazi sesibuke nje ukuthi sizogcina kuphi. Sawubona njani? Yebo, ngiyaphila. Ngiyaphila nami uma bani Igama ngoxolile isibongo ngaZondi. Zondi. Yebo. Oh okay. Ngike ngakufonela ngacela ukuthi usondele angazi noma uyakhumbula yini. Yebo, Ngiyabonga ukuthi ukhona, ngiyabonga ukuthi unesikhathi sakho. So ngicela ukuthi nje ngikhulumisane nawe ukhululeke urelaxe, ayikho umuntu uzokubulala la, ayikho umuntu uzokudubula but sifisa nje ukuthi sikhulumisane nawe. Ubhuti lo mhlana yamazi? Yebo, ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngimazi ewumngani nobaba wengane yami. Okay. Mhlambe bekwenzeka yini uthola ukuthi bese ni close ngalendlela ukuthi nize nikhulume nanezinye izinto mhlambe uzucela nama favor ndlela thizeni nje. Yebo, bekhona ngoba kwesinye isikhathi ubaba wengane yami ebeze umthathisa njengobhuti wakhe nami ngase ngim-accept ukuthi uzoba ubhuti wami. Ngamthathisa ukuthi yabo nje ngase ngathi cela ukuthi angisize kwesikhathi bengicela ngisize ngendaba yokuthi ngikwazi ukuthi ngihambise ingane eklinikhi nanokuthi mhlawumbe ingane ishodela ubisi bekwazi ukungisiza. At the time ngithi ngifone ubaba wengane angitshela ukuthi akanamali. Kangazi ukuthi ngizothini ngase wakwazi ukungisiza ngase ngathi nami umuntu sengizokwazi ukuthi angisize entweni eziningi ukukhulisa ingane. Okay. So vele ninawo inamba yakhe WhatsApp niyakhuluma WhatsApp? Ayikhuluma siyakhuluma ngoba naye ubhuti ubaba wengane ebekwazi ukuthi abangani bami besikhuluma nje bese right naye bewumuntu nje alright kodwa nganele ngabona nje ukuthi So igama la le show lithi uthando leqiniso nothando lwamanga. So uma ngikubiza kanje and ufica umuntu ofana nomfowabo kababa wengane yakho yini mhlambe ebuya emqondo ucabanga nje ungaqagela uthini ngokubizwa kwakho namhlanje ekubenini ukhona mina nobhuti? Eqinisweni sisi ngithukile. Okay. Angazi ukuthi kahle kahle ngibizelweni. Okay. Angazi. Ngiyafuna ukuzwa ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Uqole kahle kodwa umuhle. Umuhle kakhulu. Ubhuti la unesifiso sokukhulumisana nawe. Ngento ebengadingi ukuthi ayibhale kwaThap noma yenze i-VN noma yenze i-VN noma mhlambe akhulumisane nawe nibonana ninoba uthu kuphela. So njengoba ezile la akakudeleli ukuthi ufuna ukuhlaza mhlambe atshengise kubantu uzobona abantu mhlambe nevideo le ingenza ifike kuba kwengane akahlosanga lokho. But unesifiso nje ukuthi akhulumisane nawe. Ngicela umnesithuba lakho umlaleli ukuthi ubizele ndaba. Yebo, nginkinga. Okay, ngicela sikhulumisane naye. Xolile ngiyabonga ukuthi ukwazela ukufika la ohlelweni namhlanje. Ngicela ungakuthusi lo futhi ngingakuphathi kabi. Ukuthi inhloso yami ukukhuluma nje iqiniso. Since ngahlangana nawe ever since nje sikwazi ukuthi sibe ndawonye uma ngifikile lapha ngizobheka umfowethu. Ngifike ngikufice uthothi uyafika sihlale nani. Ngakubona ukuthi yazi umuntu alright and okubhlungu kakhulu umfowethu uzeningi izinto ayikhulumayo ezimbi ngawe and ngiyakubuka ukuthi umfowethu akakufanele angifuni ukuqamba amanga and okungiphatha kabuhlungu ukuthi umfowethu ngihlezi ngasonke isikhathi ngimchazela ukuthi no umuntu okanjani umuntu alright kangakanani. So ngabuka ukuthi njoba yena engayinakile yonke lento lena awumdeserve. Ngiyaxolisa ukusho kanjalo but kumele ngikusho because kuyiqiniso. Because njoba ewumuntu onengane nawe kodwa ehlula ukuthi akusize and wesiphathi uvele unengane inqwaba. Unengane inqwaba unoma wengane inqwaba and kuyayincoma ukubhlungu. Uyayincoma ukuthi nje uyashaya adlule thola leyo shingane kanjalo akanandaba. So ngakubuka ukuthi ayikufanele yonke le nto lezi. Ayikufanele like serious. Yabo. So kuyisifiso ukuthi ungamukele enhlizweni yakho because ngikuthanda angifuni uqamba. Ngakubona ukuthi umuntu alright empilweni yami and nasekhaya kuningi okungenzeka ungakwazi ukumelana nokuvusa umuzi wasekhaya kunokuthi uhlalele into engekho lapha. So angazi noma lokho kuzokwenzeka yini kodwa naye ufethu bengifisa ukuthi mhlambe naye akwazi ukukhulula because akakuthanda angifuni ukuqamba. Uyamuzwa? Ngiyamuzwa. Ufuna njani ukushaya?
asidwebele lokhu ukuthi umfowethu akakuthandi angifuni ngamanga. Lokho nje ungakaphenduli konke lokho okunye abekukusho. Asifokhaseni kulokho nje lo sentence le. Wena ngokumazi kwakho i-relationship yakho nobaba wengane yakho uyaziwe wena. Indlela kuphethe ngayo manje u-happy? U-right? Hhayi, eqinisweni sisi, mina angikho happy. Okay. Ngoba kwesinye isikhathi kukhona la bengithi mhlampe ingane ishoda nge-something. Uma ngithi ngiyamcela angiphendule rough. Uze usizwe. Ngize ngisize umngane wakhe. Okay. Ngiyabonga ukuthi ungiphendule lapho. But-ke engakakhulumi konke, mhlawumbe nawe ungakamphenduli. Ngicela nje mhlambe kuningi okunye okungenzeka ukuthi ufisa ukubuza because mina angazi ngempilo yenu noba uthi angazi ngithola ithuba leni ukuthi ngihlale nani noba uthi angazi ukuthi niphila nhloboni. So mhlambe kungcono singishiye noba uthi nikwazi ukuthi nixoxisana kahle. Ngizobuya ngesikhathi singakanani. Ngenzela ukuthi ukwazi ukubhodla. Ngicela ukushiya bafu ngiyabuya manje. Alright. Xolile. Njengoba sengike ngasho sisukuthi ungathuki and ngiyaxolisa ukuthi ngikuthathe ngale ndlela ekuthathe ngayo ukuthathele phezulu ngikulethe la ohlelweni ngizokhuluma yonke lento engiyikhulumayo kodwa-ke ngithemba ukuthi nawe uyazi ukuthi inhliziyo ayiphakele nami bengike ngikwazi ukuthi ngiyidele ngibukele indlela ukhula okuhleli kuyona because umfowethu ngasonke isikhathi bengiye ngimtshela ngifuna uqambama bengiye ngimtshele ukuthi no uxolile umuntu okanje kodwa yena akhombisa ukuthi nje into enganandaba and futhi ebekuveza lokho hayi ukuthi ebekufihla yabo so kungiphatha kabuhlungu ukuthi mina ngithi ngikubuka ngale ndlela engikubuka ngayo kodwa kube nomuntu engabe yena uyakwazi ukuthi akumele akuthathe njengomuntu oserious so kungikhombisa ukuthi akanandaba nawe and lento yenu kuyacaca ukuthi vele ayindaba so engikucelayo ngicela nje ukuthi ungamukele sikwazi uyilungisa lento ngoba naye singamfonela futhi ngisho umfonela simfonele sikhulume naye uyizwele angazi ukuthi uzothini kodwa mina ngingalindela noma yini yena as long nje mangazi ukuthi ekugcineni ngithole wena ngicela ukubuza ukuthi uze wena uzungitshela ukuthi uyangithanda sonke lesikhathi ubuhle busemva kwakhe ulokhu ukhuluma ngicela ukubuza ukuthi kahle kahle uzusho lamagama ukuthi akangiphethe kahle ubonini ukukhuluma nje iqiniso akwazi ukuthi athi enengane nawe kodwa ahlulwe ukwenza ngisho lezi zinto ezincane kangaka wayiwena unezidingo zakho njengomuntu esifazana ekufanele engabe yakunaka ngazo kodwa uyabona ukuthi unjani akanandaba yabo and bengimtshela into ebeyikhuluma kwawuyena ayikhulume kumina mangithi ngizama ukumbonisa ngimbonisa ngawe kodwa yena awukhombisa ukuthi nje akanandaba so kungiphatha kabuhlungu ukuthi mina indlela yabo nje indlela kuthatha ngayo ukuthatha njengodoti ukuthatha njengodoti kanti awuyena lo wena umuntu engimbukayo mina njengomfazi ongafika ekhaya avuse umuzi wasekhaya impilo iqhubeke sikwazi ukukhulisa izingane kodwa uqinisile khonto enga-understand umfana ubaba wengane yami uma ngicathi ngithi ngicela something ebengitshela izitori kusho ukuthi wena uyazi ukuthi vele lezi ntombi uyazazi izintombi zakhe lezi delokhu ezidila naye elokhu efuna imali enika imali ingane yami engayondli kusho ukuthi uyazazi ukuthi unazo ezinye iy'ngane ngaphandle ngiyaxolisa ukusho lokhu futhi ngiphinde kona ngiyazi angifuni uqamba abantu ngoba njengomuntu omnganami besike sihlala isixoxo even before ukuthi azahlangane nawe bevele engitshela izinto sixoxa besishare izinto eziningi ukuthi nje unoma wengane ngiyakwazi lokho into ayikhuluma yena ukuthi yena umuntu oyifika ayishayele ayidlulele ashiya ingane kanjalo angayisupport into ebeyisho yena so yonke leyo nto iyakhi enga kumina kodwa leyo enga mina ingisizile because ingenze ukuthi ngikwazi ukuba nothando uma ngifika ngibona umuntu ofana nawe ngenxa yempatho yakho kodwa nje into engiyibonayo ngibona ukuthi siqale sizwe ngayo ukuthi yena ngaphatha kanjani ukuthi Ngiyaphazamisa. Hayi, kulungile sisi. Ngiyaxolisa. Hamba kanjani?
Hayi kona akufani kuyalunga. Iyazwakala kodwa inkulumo. Kuyezwakala ngoba siyazwana nje. Okay. Siyazwana. Uyamuzwa kodwa ubhuti kahle bema-understand. Izathu mhlambe akunikeze zona uyazizwa kodwa. Ngoba naye behleze yibona vele. Into akayishoyo into nami bese ngihlezi nginothisi ukuthi vele kwesinye isikhathi ukaphuma yo-answer ama-call ngaphandle noma ngihleli naye. That's why ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ngibuyele ekhaya naye. Oh, awusahlali naye? Akusahlali naye. Oh, okay. So sithini-ke ngalolu daba simisa kanjani? Ngiyazi ukuthi inqumo enje akuyona into vele ucimela ubheke usudecidile fast usuphume nesinqumo. Ngiyazi, ngiya-understand. But ngokwazi kwakho i-relationship nendlela mhlambe njengoba uchaza nje usuzwasuka la ohlala khona naye wabuyela ekhaya. Thenanda, right? So zonke lezo zinto lezo mekuqhamuka umuntu kanje ebonisa uthando, ebonisa okay, wakubhala nje kwishow. I think kwakona lokho umfutho omningi ngabe awufakile enzela kona lokho uthi akubonise ngandlela zonke ukuthi usenhlizweni yakhe. Uyibona ukuthi bengakwazi ukuphimisa mhlambe into bawuthundlela thizeni. So uthini uzocabanga ngalento noma mhlambe nje awufuni ngisho ucabanga ngayo noma usucabangile vele uright noma usuwasithatha kudala isinqumo sokuthi mangase mhlambe ngiphume kuba wengane mhlambe ngizoba right kuyikona ukuthi bengakamtholi umuntu oyilento ephezulu ekhekheni. Sis mina bese ngoba sengingathatha isinqumo sokuthi ngihlukane nababengane ngabuyela ekhaya. Bese ngitshelile ukuthi umuntu engizomthola manje umuntu engazi ukuthi ngizowakhe ikusasa naye. Okay. And futhi engazi ukuthi uzongithanda aphinde athande nengane yami. Okay. Ngoba ubaba wengane ebengenasikhathi sokuyondla ingane yami ebondla lezi ezinye engazazi. Oh, okay. So mase qhamuka kanje ubhuti njengoba seqhamuka ubhuti engithukile ukuthi sengaze kufike umngane wakhe bengimethemba. Okay. Nakhona isinqumo engisasithathile ukuthi ngisazoyicabange kahle. Okay. Ukuthi isinqumo esikanjani. Into engiyibuza yona ukuthi if sengivumile uzophatha kanjani ubudlelwane babo uzoqhubeka kanjani bobabili. Okay. Angisho la ubhuti uyena okucelile ukuthi ufike. Okusho ukuthi ufika nje la use-ready, ucabangile, wahlala phansi ngayo yonke into. So wena okwakho nje okumele noma mhlambe ocelwa kona ilesi sicelo lesi asicela kuwena kuphela but ungazixaki ukuthi ubaba wengane uthini. Kodwa if uyazixaka ngakho asinayo inkinga singathatha ifoni simfonele ubaba wengane ngemvume yakho sikwazi ukuthi sikhulumisane naye. If usaba ukuthi mhlambe-ke angaze abone sebona ivideo engabe ukhuluma naye kuqala asinayo inkinga ukumfonela. Hayi ngingamfonela anginankinga. Oh vele akusekho ubudlelwane phakathi kwami naye. Oh okay. Ngiyacela ukuthi nisifonise. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Sho. Indaba ngifuna nge-private number la. Awufethu ungadinwa nxese mfethu yazi anginakanga. Nazo. Yini kwenzenjani? Le mfethu no khona udaba yazi bengithi ngisafuna sithi ukudlula kulona kancane la. Ya kwenzakalani?
Hayi inkinga ngale ndaba yemawengane yabo lesa sathi uxoxe. Yena muphi uma wengane? Awu mfethu uxolile mfethu. Ngiyambona mfethu, ngiyambona uma wengane wami lo, ngiyambona. Yena mfethu. Ya, kwenzakalani? I know mfethu akungakuthusi mfethu ukuthi ngikhulume kanjena mfethu kodwa angifuni ukugoqa mfethu njengoba ngeke ngakufakela ukuthi uma wengane yakho mfethu uwumuntu orathi kanjani and kuyisifiso sami mfethu ukuthi ngimbone eba umuntu wami mfethu. Angazi lokhu kuzokuphatha kabuhlungu vele ngiyazi mfethu kodwa kuyisifiso sami ukuthi ukwamukele bra wami because vele awunandaba naye yabo. Hayi ngathi masikamba lokujwayelana-ke manje babusuzohlala ngihla khona. Cha mfethu ngiyaxolisa mfethu hayi ngamatshe mfethu bekuyisicelo nje mfethu hayi ukuthi siyalwa bekuyisicelo sokuthi because vele awunandaba naye mfethu. Kuyini mfethu kuloku umbambile mfethu umbambele into engekho. Hawu mfethu. Hayi khona ngiyakuzwa kodwa phela mfethu sekani sekukujwayelana phela mfethu ungaze uzofuna la ngidla khona mfethu. Uma wengane wami mfethu uba awukahle usungazithatha uma wengane wami ngikhona ngisaphila. Mfethu njengoba ngisho nje mngane wami ukuthi hayi ngoba asilwi lana kodwa nami bengicabanga ukuthi mhlambe uzokwamukela mfethu njengomuntu nawe vele ongenandaba naye and ngibona ngathi mhlambe kungcono uma ukuthi uthathwa yimina because njengomuntu osumazi omaziyo nawe ukuthi uphila impilweni mfethu kunokuthi ekugcineni aphinde adlala abanye abafana la ngaphandle ngoba nawe vele mfethu nawe vele uyangixhaphaza vele mfethu njengoba ngihlezi kutshela nje. Hayi sozwa ngaye kodwa mfethu-ke hayi ayikho into engizoyisho mfethu ngale engingayisho ukuthi nginifisela inhlanhla uma ngabe nizothandana. Mina-ke mfethu angifuni ukukhuluma amanga mfethu ube ngikufuna vele kakhulu ukuthi kube ilo ukuthi isifiso nama-blessings siwathole kuwena mfethu yabo kungabe ukuthi mhlampe wena ubamba inhliziyo uma uthi lokho kushoyo kusuka enhliziyweni yakho uyakwamukela nami kungangijabulisa. Hayi khuleka bafayi mthathe bafo vele bakhona baningi. Hayi mthathe. Hayi kungcono-ke mfethu uma wamukela angazi ukuthi lokho kuzosiphatha kanjani indaba yami nawe soba right kodwa. Hayi khuleka sisadla ndawonye mina nawe khuleka ngesikhathi oyintombazane. Hayi ngiyabonga mfethu uma uthi nje kubusisa wena othandweni lami naye ngiyabonga mfethu. Yazo-ke bafo. Sure bafo. Ngokumazi kwakho uqinisele ngempela mayithi ngeke ngiqhathwe intombazane. Ngokumazi kwami angifuni uqamba amanga nangokumuzwa indlela akhuluma ngayo uyakhombisa vele ukuthi umuntu ongenandaba and ngicathi nawe uyangikhulula because vele akanandaba naye vele. Umuntu nje vele wamantombazane nje. Uzule conversation? Ngizwile sister. Uzizwa kanjani? Ngizizwa ngiphatheke kabi kakhulu ngoba lo muntu bengimthanda. Okay. But ngoba usengikezile isinqumo sokuthi ngingamove on. Asekho isidingo sokuthi ngilokhu ngibambelele kuyena. Usengikhombisile ukuthi kahle kahle bengitshe ukuthi ngingedwa angikho ngedwa kuyena. Okay. Yes. Ngase ngibonile futhi ukuthi kahle kahle unabantu abaningi akabathandayo. Lokho ngihlale ngibambelela umuntu kanti akekho kumina. Okay. So ngiyakubona-ke ngoba bomntwana lokhu-ke ubhuteza nakho namanje usadinga isikhathi sokucabanga. Sadinga isikhathi sokucabanga but kodwa okungithuse kakhulu ukuthi aveze ukuthi asho la ukuthi unomama abaningi ngiqala la manje ukuze ukuthi kahle kahle vele sibaningi bengazi ukuthi sibaningi. Okay, no ngiyezwa. So ngokwazi inhliziyo yakho uzothi uma ucabanga mhlambe uma usubuya nempendulo kubhuti iyobe ijabulisa mhlambe noma? Yes sister iyobe ijabulisa. Okay. Ngoba Okay. Ngoba kakhulu ngoba into engiyibonile kuyena ngibona ukuthi lo muntu ukwazi ukungisiza into eziningi yabo. Ngiyabona ukuthi mangathiwa ngiyaqhubeka naye ingaba khona i-relationship futhi nekusasa singalaka. Okay. Hayi ngiyezwa. But ngicela ukuthi-ke abecabanga ebehlafuna
ingane yakhe ibe yinhle iganyaze naye abecakuze uzocabangeka kahle kangcono, you understand? Abehlafuna abe right nje aluke kahle ekhanda nje agqoke kahle abe muhle nengane yakhe ibe yinhle babe bahle nje bonke uzobe ecabanga mhlambe lokho kuzosiza ukuthi nokucabanga kwakhe kusheshe kube into emfishane angathathi isikhathi eside. Angisho manje uyamuzwa ukuthi mase ebuye ecabangeni uzobuya lento ejabulisayo. Ngizwa. So ake akabe hlafuna abe right anuke kamnandi njengezinye ingane. Lokho ungakuzwa kumthwala ngisho wena umlisa la. Yes, enza ubulisa bakhona njengomuntu wesilisa. So mbuka lapha ekhaya niyazibonela lana ukuthi siphethe ngane. Mangabe ukuthi kukhona umuntu owubonayo ukuthi yabo lo yamuntu lo yamathe kuthiwa mina ngiqondana naye. Ave ngingenza kangcono okudlula lo muntu lo aqondene naye ngaleso sikhathi. Uzobe ngakona ukuthi uyamdelela, uzobe ngadeleli. But yazi ohlonipha abangani bomuntu wakho. Ngoba ibona abazi kahle noma umuntu wakho uyakuthanda noma cha because bahlezi bendawonye. So now mekwenze ukuthi ukhona lo muntu osenhlizweni yakho kodwa manje uyambona ukuthi ubhajwe lapha. Mfethu khuluma nathi sizokukhulumela naye simnande simlethe la. Phinde sifone nomuntu wakhe. Kubonakala ukuthi noma siyawena noma cha kodwa mina ngiyanithembisa shem sazowena ibhadi. So ke ngicela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngiyanithanda kakhulu. Bye.